Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngasho ngathi makwenzeka izinto ezinhle sizoziveza lana unkosikazi omunye kababa Mseleku Mayeni second wife. Siyamazi lapha kuThando Nes'thembu, but le video ke ayikhulumi ngeshow Uthando Nes'thembu, la sikhuluma ngezinye zezinto abazenzayo eceleni. Kodwa le video ingobani ingoMayeni because lokho kuvelile kwenzeke kuphi kuMayeni. Lana uMayeni ube launcher her fashion collection, so kube nabezindaba abakhulume naye because le engizonichazela ngayo noma ngizonixoxela ngayo ngiyifunde ku social media. Kusho ukuthi ke ibe khona leyo interview over the phone mangicabanga kwaphinde futhi kwaba khona abasondelene naye abevezile ukuthi emcimbini kaMayeni bekunje bekukuhle. Engikuthandile bekukhona uMakhumalo noMacele nobaba Mseleku. Sibonile ifamily yaMseleku la ikhona ukuzosupporta uMayeni ngosuku lakho olukhulu. Izinto ezinhleke siyayincoma futhi uqaphele ukuthi masisho into engekho kwishow sesikhuluma nje ngalokho okwenzakalayo. Okunye okuhle kufanele ukuthi sikuncome. Lokho kubambe ngale kwishow ukubambe ngale suke singekho kuThando Nes'thembu njengale video. uMayeni bathi lana ukuvezile ukuthi ngo-2019 ube naso isitolo eGreat Town edayisa impahla, waba nenkinga challenges waseyazivala ke isitolo, kodwa futhi uke wasebenzisana ne-Fat Girls Boutique angazi ukuthi beyikuphi kodwa ngiyakhumbula le eyisho kuThando Nes'thembu ukuthi ube modela nakhona lapho kwakukanye kwakuyize impahla zosisi abanomzimba plus size. Angazi ukuthi ku right yini mangisho njalo ngoba abanye bayagxobeka ikhona mase beba nokuthi you are body shaming, kanti awusho ngaleyo ndlela. Manje ke uthe early last year ubona ukuthi abuyele ekudayiseni impahla, waseke elauncha le Mayeni fashion collection. Ufisa ukuthi ke adayise eindaweni eziningi. Okwamanje unempahla ezo plus size ezosisi ngoba ubone ukuthi izitolo lezi ezikhona la eSouth Africa isikhathi esiningi aba accommodate abantu abanomzimba. Kuyiqiniso ke lokho. Nami ngeke ngibone nje mangibheka usize 38 mase ngithi ngiyabheka uthi hayi ngeke phela la sibheka noma ngibuye ngishiye, uyabona, ngoba ubuye uthi hey cha phela manje usuzogqoka nontanga boma yabo ngoba phela ngithi ukhona ukuthi usize 38 ka 40 plus years usize 38 nje umuntu omdala. Angazi ukuthi why bengenzi kanjalo. Nina niyibone leyo nto leyo uthi uyafuna phela vele kumele ulandele usize wakho, uyofuna lapha yakho size 38 mase uthi uyabona ukuthi hayibo impahla zomama lezi kahle impahla zomama abadala. Hayi asiphumeni ke indabeni. So i-launch ke ibe yi-success. Bewukhona umndeni, bebekhona uMacele noMakhumalo bememeza lapha. Ikhona i-clip encane ekhona kaMayeni nezithombe kodwa niyibonile bebebahle. Ngasho ukuthi le besi halatisela uMayeni ngalo msebenzi wakhe. Uma sekungasiyo uMayeni ngizosho futhi ukuthi uMacele wenzeni ukuze sihambisane ngoba nje khonto engiphoxile. Angazi uma kufanele ukuthi ngenzeni ivideo ngi-address leyo nto leyo ngoba phela manje sengizothi ngenze ivideo mase nami sengifana nobaba usilile sengiloba ungenza ama-family meetings. Hayi ngeke, yabo ukudlala nabantu abarongo kwesinye isikhathi akukho right ngoba wena uthi uyadlala usho izinto kahle bona beyithathe ngeside labo ke lokuba negative. Kodwa ke asiphumeni lapho ngoba inhloso yale video bewukuveza lokhu ukuthi ke siyabazi ukuThando Nes'thembu kodwa ngaphandle futhi kukhona okunye abakwenzayo. Mabekwenza lokho sizokuletha la sizohalalisa
siphinde siveze futhi ukuthi benze ukuthi uma bedinga i-support ekhona omunye ofisa ukuthi asize lapho sikuzokuveza la ngoba ngibonile ukuthi lana le show iyalandela namakhosikazi futhi akaMseleku ayathandwa yingakho futhi ngizohlezi ngisebenzisa igama elithi favorite noma ngabe ngifaka muphi ngoba ngiyazi ukuthi already bakhona abathanda lowo abakwi-fan base kaMayeni abakwi-fan base kaMangwabe kaMacele kaMakhumalo so angizulishiya igama elithi favorite ngoba bakhona abasuke bethanda lo esizobe sikhuluma ngaye ngoba ifamily yakaMseleku kule channel iyona eyenza ama-views amaningi iyona-ke nebalandeli ngisho le ethi Uthando Nes'thembu engeke ngithande-ke nami ukuthi ngihlaziye izinto engiyibona khona thank you so much for your love and support. Please subscribe uma uyithanda izinto ezifana nalezi. Ngijwayele ukuthi ngenze ama-reviews Uthando Nes'thembu umnakwethu nginephutha umnakwethu anguthandisisi nje unento engibuye ngiyibone ihamba eceleni kakhulu isencane le ngane leya show ayingenze i-happy ngibona ngathi kudlalwa ngey'ngane nje lezi ezwelayo ngoba phela mase sesibabona sekuze kwafika ko-season 3 kufanele sibabone sebehlukile okusho ukuthi khona into ebayitholayo okuyimali ne-support ethile so nje ngiyaye ngibuke ishow mase ngithi ngeke kwaze kwaba nzima ukuthi ngikhulume ngayo ngalezo zizathu kodwa na usencane lengane ngiyamenza mase kuba yini ukuhleba kokuncane ngiyahleba nje kancane kodwa ngoba phela ukuhleba akufanele kuze kube yihaba kube bukhulu mase kuba ngathi nje ujabuliswe ukuhleba ngabantu yabo ngokwami ukubuka kukanjalo yazi ngihleka ukuthi le video beyingoMayeni angazi ukuthi sesifike kanjani la ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye. Hey, move for the bacon. Moshe. Yes, again,